Igama ngiwumahambehlala. Namhlanje umhla ka-29 March 2025. Isikhathi u-22:05 ntambama. Ngizoqale ngibonge la noma ngizoqala nje ngidlulisa ukuthi siyabonga kubo bonke abantu abasubscribile kule channel. Cishe manje sesiwu-499. Sibonga kakhulu kunina enisubscribile. Siyacela ukuthi manikuthanda lokho esikwenzayo ni hit u-like button, niwashare nama-video, niphinde futhi ni-comment ey'ngane zakwethu ukuze sikwazi ukucacisela abantu ngento esisuke sikhuluma ngayo. Isihloko esokhuluma ngaso namhlanje into esenza ukuthi sikhulume ngaso kunomfowethu osisize kakhulu la wabhala kuma comment section. Kunesihloko esike sasikhipha la ingane zakwethu esithi uJesu Kristu lo akazalwanga ngomoya, wazalwa ngenyama, anamanga amakholo esontweni. Kunesihloko esasibhala esisho kanjalo. Ma ufisa ukuzwa ukuthi sathini mhlambe sakugeja, ungangena nje la kwa House of Radical Intellectuals because igama le channel yethu le House of Radical Intellectuals. Ungangena nje lapho bese uyachecka la lesi sihloko esithi uJesu Kristu akazalwanga ngomoya, wazalwa ngenyama, anamanga amakholwa esontweni. Kukhona komunye owaba nenhlanhla ukuyilalela leyo video. Ngoba sisho sithi siyathanda abantu bakhomente. Makukhona la ofisa ukusilungisa khona, usilungise. Ma una indlela ukuthi silungise. Ngoba sike sisho thina sithi inhloso yethu ukulekelela umuntu omnyama umqondo acabanga ngendlela eyiyo. Ngoba ngesikhathi kufika abelungu abasifikela nendaba kaJesu Kristu, noma ngesikhathi kufika ama-Arabs asifikela nendaba kaMuhammad no-Allah, base besiphathela incwadi yabo ebhala ukuthi iQuran. Yila khona okwaqala ukufaseka kwengqondo yomuntu omnyama. Manje thina umsebenzi wethu kuzoqaqa ingqondo yomuntu omnyama ukuthi acabanga ngendlela ekuyiyo. Owasilalela wakhomenta la wathi siyayichaza impela into esiyichazayo, kodwa yena ukholelwa ekutheni singene umoya wakaSathane. Uyabona ke lo muntu akasilaphi mekhuluma kanje, ngoba thina ngake ngakuchaza lokho phambilini ukuthi isikole lesi wengane zakwethu siyafundisa. Yingakho sithi thina mawukuthi uyathanda mhlambe ukuba kanye nathi kulendlu, osisiza kanje. Ungahlali uvule thina bese uyasibukela, uzohanjelwa isikhathi ngoba mhlambe ziningi izinto okufuna uzenze. Sivulele njenge radio, ulalele lokho esikushoyo. Usihlale njengomsakazo, akekho umuntu ohlala phansi alalela umsakazo unless mangabe mhlambe ungenzi lutho. Thina siyacela nje ngoba isikole lesi mhlambe mawuthi uyaklina noma mhlambe uyapheka bese usivulela ke ulalele yonke into esishoyo. Mhlambe mawukuthi khona sikuchazayo la kunemibhalo and then into esungayenza usungaphoza bese ubuyele emuva bese uyasilalela. So ubhuti lo wathi singene kakhulu thina umoya kaSathane. Kodwa wangabe sayibeka izathu zakhe. Kanti thina sasishilo sithi isihloko nesihloko esikhuluma ngaso siyasekela, kufuna kube ne-source ye-information ukuthi lento esikhuluma ngayo sisuke siyithathaphi. Ngizomlekelela ke mezophinde benenhlanhla ukuthi asingene umoya kaSathane, singene umoya wani mntakwethu wokufunda. Angithi yazi into engiyisho. Sihloko sokhuluma ngaso namhlanje sizothi uJesu Kristu uyinkosi yabaJuda kuphela. Isho njalo lencwadi. uJesu Kristu uyinkosi yabaJuda kuphela.
sizokuchaza lokuthi sikuthathaphi. Mawulifunda kahle iBhayibheli la kuveza ukuthi uJesu Kristu uyinkosi yabaJuda kuphela, laba abamlandelayo uJesu bengewona amaJuda bayizinja noma mhlambe bayimgodoyi. Mawuthi uyalifunda futhi iBhayibheli liphendula likuvezela ukuthi bonke labantu ababhizinesi izinto zamaJuda njengathi nje abantu abamnyama esithanda kangaka into zamaJuda ekungesizona ezethu, liphinde lisivezele iBhayibheli ukuthi bonke labo bantu bangamadimoni. Okusho ukuthi ke wonke umuntu oyisikhonzi sika Jesu Kristu ongesiyo umJuda njengani nje abantu abamnyama, kusukela namhlanje sifuna ukunitshela ukuthi nizinja. Mawuthi anizona izinja nini namadimoni. Kusho bani? Akusho mina, kusho incwadi ekuthiwa ingcwele ekuthiwa iBhayibheli. Ngisizokuveza futhi ingane zakwethu lokho ukuthi sikuthatha kuphi. Nansi into ekhona, uThomas Jefferson waba ngomunye womongameli ababakhona eUnited States of America. Zathi izinto mangabe singakhohlwa ukuthi iAmerica kwakuyizwe lamaNdiya. Abelungu balidla. Bathe mangabe belidla kwase kulandwa abantu abamnyama bayokwenziwa igxila eUnited States of America. Ngokuhamba kwesikhathi kwahamba uThomas Jefferson mayebona izinto zonakala ezweni lakhe, wathatha isinyathelo esinzima ezazingathandwa abantu abaningi. Mangabe bembuza ukuthi ukwenzelani lokho akwenzayo, waphendula wathi I prefer dangerous, ngiyamxolisa ngalo danger lo, ngicela nimzibe lo. Wathi I prefer dangerous freedom over peaceful slavery. Wathi ingcono inkululeko eyingozi kunokubona kunokuphila njengesigqila esikhululekile. Washo kanje uThomas Jefferson. Ukhumbula ukuthi iAmerica ngokuchazwa kwabo, the founding fathers of America kwaba yibona George Washington beno Christopher Columbus, okwakwaba elungu ababesuka eEurope abafika badla successfully izwe lamaNdiya leli nina namhlanje nelibizwa ukuthi United States of America. That is why America benento ebizwa ngokuthi iWhite House, ngoba kuleya White House kufuna kuphume into ebizwa ngani ngeWhite Rule, okusho ukuthi umlungu obusalela lizwe leliya. Manje ngoba sebexove nebebaningi bekanjeyana nje, kuneyinyathelo uThomas Jefferson ayithatha eziyingozi ngalendlela. Mabembuza kwabathi I prefer dangerous freedom over peaceful slavery. Exactly lento yenziwa uDonald Trump njengoba umbone eclean America. They are fully aware ukuthi America was made by white people and it is for white people. So nathi angathi nami because mina ngivama ukukhuluma la, nathi as a house of radical intellectuals, uyazi umuntu omnyama kuthiwa wanika ifreedom kahle kahle, kwathi ukhululekile. Wona mawuthi uyayibheka inkululeko yomuntu omnyama into esangene nje, uyabo. Kodwa leyo nto uyibona ma uyi-intellectual. Phela umuntu oyi-intellectual wengane zakwethu umuntu oyincitha buchopho, umuntu obhizi kakhulu emqondweni. So thina ngoba siyibiza nge-house of radical intellectuals, izinto siyibeka ngoba zinjalo, kodwa siqale siyi-research. Ingakho sithatha isikhashanyana mangabe sifundisa, and sophinde sinikhumbuze ingane zakwethu, mhlambe nina ndithi sithatha isikhathi eside masikhuluma. Lelizwe leli iSouth Africa la colonized amangisi noma laliqhwagwa amangisi. Umuntu omnyama waba isigqila kusukela ngonyaka ka1488. Wazi waphumula ngonyaka ka1994 mzukwana ubaba Nelson Mandela neANC bethatha over kulento yepresidency. So more than 506 years umuntu omnyama esigqila. So thina sithatha mhlawumbe about 30 minutes to an hour ukukhuluma nani. So anikwazi ukuthi nina niyabhoreka sikhuluma isikhathi eside. Abelungu ngane zakwethu abanigqilazanga u30 minutes noma i-hour. Banigqilaza hundreds and hundreds of years.
angithi yabo lonto. So ingakho ke sithi asenze study bese sibuye sizonenzela ipresentation. So nathi ke si House of Radical Intellectuals, we prefer dangerous freedom over peaceful slavery. Masibona umuntu omnyama ethi ukhululekile kodwa sebhizi nezinto eziwumsangano nezingenamsebenzi walutho kuye ezafika nabantu ababezoqhwaga izwe lethu. We then prefer dangerous freedom over peaceful slavery, and we believe it is our responsibility to free the black man from mental slavery. Kuwumsebenzi wethu ingane zakwethu thina as a House of Radical Intellectuals ukuthi silekelele umuntu wakithi omnyama acabange ngendlela eyiyo. Lesi sihloko ke sithi uJesu Kristu uyinkosi yabaJuda kuphela. Sachaza mzwane siqala ukuvula le channel ukuthi thina into esiyibonile inkolo eyafika nabelungu yeChristianity nenkolo eyafika nama-Arabs ye-Islam noma ebusulumane yizona inkolo ezagqilaza kakhulu umuntu omnyama engqondweni yakhe wangakwazi ukucabanga ngendlela esile. Kungakho iningi labantu abamnyama liyizidwedwe zezinye izizwe. Kodwa umuntu okwazi ukuyibona le nto ngoba ngeke ngasho ngathi umuntu oyi-intellectual. Thina ke angazi noma ngizothi fortunately or unfortunately we are a House of Radical Intellectuals. Izinto sizoyibeka ngoba ziyinjalo. Ukuthi uzophatheka kanjani cishe mhlambe kuzoba indaba yakho leyo. Yizwe lomthaniya leli, yizwe loBhambatha, yizwe loSigananda, yizwe likaPhunga noMageba. Akulona izwe likaAbrahama, akulona izwe likaIsaka, akulona izwe likaJakobe, akulona izwe likaMuhammad. Right. Nansi imbleme ezisebenzisayo umsebenzi wethu njengoba sisho ukuthi asizile kuzogxeka inkolo zamuntu lana sizokhuluma amaqiniso azoqaqa umuntu omnyama acabange ngendlela esile kuba isihlama sezinye izizwe. Njengoba ngeke ngasho engane zakwethu, uyabona nje mawuzotshela abantu ukuthi ngokweBhayibheli mawukhonza uJesu Kristu ungasiyo umJuda winja, mawungayona injwe idimoni, leyo nto kufuna ucacise ukuthi uyithatha kuphi. Ngoba mawuzovela ukhulume kanjalo nje umuntu othuka abantu, umuntu odelela abantu, noma ngathi ikhona freedom of speech, but ufuna ube careful ngoba mawukhuluma ngento ufuna ube nesisekelo sayo. So ingakho ke sithe la ku slide number 2 sizobhala izincwadi ezizofundwa eBhayibhelini ukuseka lento ukuthi uJesu Kristu uyinkosi yabaJuda kuphela, akayona inkosi yomunye umuntu. Ngisho abelungu laba basifikela neBhayibheli abahlanganisela lutho noJesu. Siye sikuveze ngani ukuthi abelungu basiphathela iBhayibheli ukuthi masilwa nabo thina singalwi, ngoba iBhayibheli lifundisa ukuthi ungalwi, lekufundisa ukuthi ube stupid, lekufundisa ukuthi ube dumb, ukuthi umuntu mekushaya ngapha phendula isihlathi umnike ngapha phinde akugihlize futhi. Umuntu mangabe entshontsha 10 commandments ungebi, kodwa belungu mabefika lana bayantshontsha. Mase bentshontshile bese bethini thou shall not steal, kodwa sebentshontshile bantshontsha ngisho nomuntu, ngoba siye sichaze ngani zakwethu labo mhlamba ba-check ama videos ethu ngeke silosigidagida into bazobhoreka. Abelungu bantshontsha umhlaba kithi baze bantshontsha nomuntu ukuthi ayoba isigqila emazweni aphesheya aphinda abe isigqila nakhona la eSouth Africa. Base bafasa umqondo umuntu omnyama ngalencwadi ekuthiwa yini iBhayibheli, amaSulumane lokho asifana nalokho ekuthiwa iQuran. Yabona zonke lezo zinto kwakuyinto zokugxilaza umuntu omnyama engqondweni. Ingakho ubona umuntu omnyama echiphu kanje engqondweni, ingakho ubona umuntu omnyama eyisidwedwe sezinye izizwe. Siye siyichaze lento ukuthi yabona mawucheck izwe lifana neEthiopia nezwe lifana neSomalia, amazwe aphuwa ngalendlela. Akwazi ukuthi ngasuka abantu koPakistan emazweni abheda kanje bezobusa phekwethu thina sibe odamede babo. Wrong leyo nto leyo, and into eyasenza ukuthi silimale engqondweni nansi ingane zakwethu ile ncwadi le sizophinda sikuchaze le ncwadi le konke nokulento eQuran
azimfaka umuntu ezulwini amanga ayikho lonto leyo futhi akuzona incwadi ezingcwele ezaphefumulelwa uNkulunkulu amanga ayikho incwadi ezaphefumulelwa ama-Arabs mzukaneza nazo eAfrika ukuzodla iNorth Africa ngoba sike sichaza ukuthi ko Libya, Morocco, Egypt, Algeria, Tunisia, Mauritania wonke lawo mazwe ase-Africa siyavuma kodwa adliwa yini ama-Arabs. Same thing nabelungu basifikelana nansi incwadi basenza igxila badla umhlaba. Yabona kune video nje sisanda kuyikhipha la ethi sihlaziya amahubo la sichaza khona ukuthi abelungu bayacacisa ukuthi South Africa our land. Yabona basho ngesilungu ukuthi iSouth Africa indawo yethu, the land belong to us. Yes, we can share a country with black folks. The country, yes, it belongs to all of us. But once you speak of the land, who's got the title deed of the land? Ubani umuntu onetayitela lomhlaba umlungu ngoba ngisho na kwi-national anthem bayakuveza ukuthi South Africa is our land. Abantu abamnyama into kufuna bayenze yini? Ukuthandaza bethi maliphakanyisa uphondo lwabo yizwa imithandazo yethu Nkosi sikelela thina luswapho lakho. Engithi iqala kanjalo i-national anthem yase South Africa ithi Nkosi sikelele Africa maluphakanyisa uphondo lwayo yiza imithandazo yethu sikelela thina into enjalo nje yabo kuphakanyisa impondo kuyathandaza yonke le nto. Abelungu bona bathi there will be a sound which will call us together and then we will live in South Africa and strive for freedom because South Africa is our land, it belongs to them. So nansi into ngesikhathi kudliwa umhlaba kwakuliwa basifikela lencwadi ezokufundisa ukuthi ungalwi ngoba nesihe walimala kanjalo kumuntu engqondweni. So thina ngoma sibuya ke nje sizolwa leyo mputhi ayikho yonke lento ebhalwe la. And asinankinga ukuthi abantu bazosibiza ngamademon. Guys, this is how we became Muslims and Christians. Basenza igxila labantu. Abelungu nje befika labangani zakwethu basenza igxila, basifaka induku, senziwe igxila. Mawufuna ukwazi ukuthi lokho kwenzeka kanjani, ngeke sichaze into eningi. Go and read history books. Khona uzovula kumqondo kancane kamsangana, xoma entweni ongazazi. Sizofunda incwadi kaMateyu 2 verse 1. Sifunde incwadi kaMateyu 15 21 to 27 bese sivala ngencwadi yesambulo 3 verse 9. Yabona lento le before sidlulele kwesinye slide. Yabona lento le. Yabona umuntu nalezi zilwanyazana ufish lo. Yabo. Ufish ngokomthetho uhlala olwandle noma emanzini nje emfuleni. Umlungu ufika ukhiphe. Uyabona iglass lento bafethi iglass lento le. Waswathatha ihlahla bolezi ezi-artificial. Into artificial wengane zakwethu into eyifake. Wayifakela ihlahla ezi-artificial wafaka namatshe nenhlabathi. Lento inesiphehlo lento yabona la ixhunywa kugesi bese iphehlo ngobona ngathi kunama bubbles akhuphukayo la. Lesi siduphunga sikafishi bese sigijima ke sitshikiza ke la sitshela ukuthi sisolwandle emfuleni sichushalaze noma siputshela kulezi zihlahlanyana oyibona lana basiphakela ukudla umlungu siphakela ukudla ukufaka la phezulu ngoba kunembobo la phezulu asifake akufakela ukudla kukuphithizeleke lento okuyijo ukuthi kukhulekile ulwabishi kanti kusendaweni okungabhilongi kuyo. Iyona kanye ke lento yenziwa abantu abamnyama eyenziwa abelungu kubantu abamnyama. Basifikela nencwadi yeBhayibheli. Bathi asikhonza amaJuda. Bathi asikhonza amaHebheru. Bathi asikhonza amaGreek. Yangizwa ngithini? Namhlanje umuntu omnyama wenza exactly lento enziwa lo fish. Ubhizi uprogram abanye abantu abamnyama ukuthi ku right ukuba kulesi status of mind. Uyabona lo muntu osibiza otest namademon angimsoli ngoba ulapha kade. Uyazi mangaqhamuka ufisho solwandle. Utshelele zithu uphunga zalabo fish abagcwele la uthi wengane zakwethu. Olwandle ayikho iglass nina manihamba usuka la uthi inquku ushaye ngala. Uphinde usuke from this side uyothi inquku leli side elingale.
yazo into engishoyo kodwa ngeke ba understand labo fish bazombona esangene lo fish ovela olwandle. That's exactly what is going on with us, the House of Radical Intellectuals. Even people that don't want to subscribe to this channel because they believe we are demonic and we are possessed with evil spirits, because anyone who says anything against this book, which is proclaimed to be holy, or which is lencwadi ekuthiwa ingcwele, nanombani oyiphikisa lencwadi kuthiwa uyidemon. Why kuthiwa idemon? Because anihlukile nalezi inoni ekuthiwa ufish. Angithi yabo lo nto le nibhajiwe, yabo, nenziwe igxila, nithe mase ninika ifreedom nanika ifreedom enje, kodwa ngani ibone lo nto le. Sike siyichaze lento engane zakwethu ukuthi thina sikwaZulu sise Eastern Cape mhlawumbe. Ayikho ingane yomJuda ethandaza into yakwaZulu noma ethandaza into yase Eastern Cape. Ayikho ingane yomArab ese Saudi Arabia ethandaza into yase Africa. Why pho abantu base Africa bethandaza izinto zakwaJuda noma bethandaza izinto zama-Arabs? Because ingane zakwethu kuliqiniso singeke silibalekele ukuthi ama-Arabs lawa afika neQuran afika eNorth Africa enza abantu abamnyama igqila. Into esingesiyibale, it's a fact. Obuka makuthiwa kudlala iAfrican Cup of Nation eMorocco akubona abantu abamnyama ama-Arabs. EAlgeria akubona abantu abamnyama ama-Arabs. ELibya akubona abantu abamnyama ama-Arabs. ETunisia akubona abantu abamnyama ama-Arabs. EEgypt akubona abantu abamnyama ama-Arabs. Why? It's because kwafika ama-Arabs nencwadi yawo iQuran enza abantu abamnyama igqila, ababulala, aqeda ngabo, athatha over. Lento exactly yenzeka la eSouthern Africa noma eSouth Africa mzwane kufika abelungu baqeda ngama-Khoi nama-Hottentots nama-Bushmen. Kuselimba ijali mawuthi kusekhona ukuthi ukhuluma ukuthi qaqa into enjalo nje. Thina sasesilwa ke nabo. Babona masilwa nabo basilethele lencwadi yensumansumane ezokwenza umuntu ingqondo yakhe ibe nje. Into ebhlungu. Yonke lento le ifidwa naseyinganeni ukuze niqhubeke nibe yidwedwe noma ihlama zezinye izizwe. So as a House of Radical Intellectuals, it is our responsibility to help you ukuthi ucabange ngendlela ekuyiyo, ngoba obabamkhulu bethu lapho bekhona kunabantu abafa ngesikhathi seslavery. I'm sure iyabacika lento ukuthi sisabambelele kwinsumansumane zenganekwane zakwaJuda ezafika nezigebengu ezayizodlizwe lethu. Njengoba sisho, we are House of Radical Intellectual. Mokuthanda sikwenzayo, uya subscribe kule channel, you share nabanye abantu, ubhale futhi nama comment mawuthi mhlambe nawe kukhona ufisa ukwazi ukwenza. Mhlawumbe mawuthi akuthande sikukhulumayo, sikhuluma ngendlela erafu, nawe vula ichannel yakho ngane yakwethu. Uvula abantu abamnyama umqondo, ngoba ayikho lento abantu abamnyama ingane zakwethu. Into engekho nje. Yabo le freedom yenu ngane zakwethu. Into engekho nje, no fish abahlala eglassini, ayikho lentweni. Niphuwa. Ingakho esikhathini esiningi silwa nokunivula umqondo ukuthi nibe nemali, because niphuwa ninjalo nibhizi niyazala nizala izingane eziphuwa bese nikholwa ukuthi manikholela kule ngane kwane kaJesu zonke into zenu izohamba kancane. Ayikho yonke lo nto le. Ake sifunde incwadi ke ngane zakwethu, ngoba isihloko sethu sithe uJesu Kristu wayethunyelwe kumaJuda kuphela, nalabo abamthandayo bengesiwa amaJuda bayizinja noma bayamadimoni. Sathi lokho sikuthatha kuphi? Sikuthatha eBhayibhelini. Again lento esokufundela yona umfundisi wakho ngeke akufundise yona ngoba akazi lutho. Yabo, phela lihle iqiniso engane zakwethu, abafundisi wonke ama-sermons abo noma kuthiwa lento iy'ntshumayelo zabo based on their spiritual conviction. Ayikho into esile abakutshela yona. Bayathetha bahoshozisa amazwi uthi uzama iminingi kuyo yonke lento abayishoyo ifice imfishi. Yabo? Ukuthi angikwazi ukubalingisela kodwa ngeke ngibezwe. Washumayela uDaniel basalwane. Wena basalwane. Hanithi amen basalwane. Amen. Ubona ayikho yonke lento le. Mawuthi ufuna iminingi yonke lento ayishoyo. Mongabuza wayeshumayela kuphi lo Daniel? Entabeni zakuphi? Naye la angazikhona. Yabo. Kodwa manje ubhizi uprogram abantu entweni engamele ngabe uyayenza. Naye ngabe ulekelela thina lokuthi hayibo
lezi zinto ezafika nabelungu engane zakwethu anihlanganise lutho nazo ngisho senifile zonke lezi zinto ngeze nisize ngalutho. Nansi incwadi kaMateyu 2 verse 1 sayifunda. uJesu esezelwe eBethlehem laseJudiya emhleni kaHerodi inkosi, kwafika eJerusalema izazi zivela empumalanga zathi, uphi lowo ozelwe eyinkosi yabaJuda na? Kusho incwadi. Size sakuhighlighta ngokured. Uyabona makukhulunywa ngesazi. That's a wise man. Angithi ukuzwe umuntu oyisazi imithetho njenge law practitioner. Kuthiwa lo muntu uyisazi imithetho. Angithi yazo lonto leyo. Makuthiwa umuntu uyisazi kusuke kusho umuntu oyi-intellectual, umuntu ohlakaniphile la ekhanda lakhe ayisiduphunga. Kwafika izazi, kwafika abantu abahlakaniphile njengathi. Bazobuza ukuthi hayibo uphi lowo ozelwe eyinkosi yabaJuda na? Right. Mana umZulu uhlangana naphi naleyo nto leyo? Ngoba phela inkosi ezelwe ayizalwanga kaZulu, izalwe kuphi? eBethlehem. eBethlehem kuphi? kwaIsrael noma kwaJuda. Mayisizelwe inkosi kuthiwa iyinkosi yani yabaJuda, akuyona inkosi yamaZulu, mhlambe yamaXhosa, mhlambe yamaNdebele, mhlambe abelungu noma yamabhunu, uyinkosi yabaJuda phela. Kubhalwe kanjalo la. Kwaze kuthiwa siyibonile inkanyezi yakhe ade sisempumalanga size ukukhuleka kuye, kwinkosi yani yabaJuda. Ngicela ningisize kanjena ke ngane zakwethu, mawube nenhlanhla walalela waze wafika la esesikhona, cela ungisize kanje bese ucomment ukuthi ngoba kubhaliwe la ukuthi uJesu Kristu uyinkosi yabaJuda, nina abantu abamnyama ngoba ni inkosi yenu oshaka osenza ngakhona nihlangana phi nalento le? Ni comment ningalona ithi sinamadimoni yonke lo msangano lo. Angithi uyangizwa ngithini? Niyasizwa sithini? Ngizocela omunye umfowethu mhlambe ekezokhuluma la, mhlambe nizomuzwa kangcono yena. Uyayizwa lento engisho? Kuthiwa uyinkosi yani yabaJuda bese ucomenta ke. Kodwa ukhona ophakathi kwethu makumhla ka1 January noma kumhla ka1 July uyebize umhlangano ekuthiwa yini umdedele. Mehlabelela ke uyethi imdedele angene bese kuthiwa deda singene, bese kuthiwa nanga uZulu, bese bethi simkhonza uJehova, bese ethi omunye siyinzalo kaDingana, bethi laba benosenza ngakhona sasivalelwe namhla kuvulwa amasango. Leyo nto othi sinifundise yenzeka lapha ebuhleni la kunale nkosi engafunwa abantu ekuthiwa idukisa abantu uShembe unyazi lwezulu, kodwa kusukela kuqala ke masizwa ngabadala kusuke inkosi uBhombela isitimela samampondo, kwayinkosi ilanga, kwayinyanga yezulu, kwawuthingo lenkosazana ngoba kusewunyazi nje njengamanje. Usenziwa lo mkhosi kuthiwa mdedela ngene nanga uZulu, uZulu akhonza uJehova ngoba uZulu uyinzalo kaDingana benosenza ngakhona, bavalelwa namhla sekuvulwa amasango ukuthi umuntu ezokhonza uJehova wakubo. Yingakho nencwadi efundwayo ngamasabatha kuthiwa nilalele kahle endluka senza ngakhona, ngoba mangabe umuntu omnyama omZulu uye ungewendlu kasenza ngakhona, ma umXhosa ungewendlu yohinsa, mangabe umSuthu ungowendlu yomshweshwe, mangabe mhlambe umpedi wendlu yosikhukhune, mangabe mhlambe umNdebele ungowendlu yonobengula. Uyabona? Kanjalo kanje ngisho amampondo bafethu anamakhosi akhona. Angazi noma nayizwa into esiyisho. So inkosi le bhalwe eBhayibhelini eyabaJuda phela. Umuntu omnyama njengomZulu noma nomXhosa akahlanganise lutho nayo. Mateyu 15 verse 21 to 27. Sisummarizile, sicela usisize kanjena. Enani niyakwazi ukufunda. Sisizeni kanjena ke ngani zakwethu. Yana eBhayibhelini lakho whether lesingisi noma lesizulu ufunde kuMateyu.
Le ncwadi masisummarize ithi uJesu nangu uJesu wesuka lapho wayezweni laseTire naseSidoni. Kwathi umfazi waseKhenana wakhuleka kuye wathi ingane yakhe inedimoni. uJesu akamphendulanga ngazwi. Bamncenga abafundi bakhe bathi akasuke lo muntu emva kwethu uyakhala. uJesu waphendula wathi uthunyelwe ezimvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli kuphela. Nifunde lonto le. uJesu yena himself wathi uthunyelwe ezimvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli phela. Uyabona lento enayinikwa abelungu ekuthiwa iBhayibheli webantu abamnyama. Kwathiwa bambelelani kulento. Lento le iyindlela neqiniso mase ufile ukufaka ezulwini uyabafethu into engekho man ufuna unitshela udede nje. Into engekho sidalwa. Nani ifundeleni ngani zakwethu ngokwenu. uJesu la abefundi bakhe bamncenga. Uyabona mayifunda lencwadi ungasayisummarize. Lo mfazi kuthiwa wayekhala emzibu uJesu. Kwaze kwasondela abafundi bakhe bamncenga. uJesu wabaphendula wathi mina ngithunyelwe emvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli kuphela. Bathi mabemncenga wathi akukuhle ukuthatshathwe isinkwa sabantwana bakwaIsrayeli siphonswe injeni. uJesu wambiza ngenja lento esiyisho sithi mangabe uthanda uJesu Kristu ungasiyi umJuda kusukela namhlanje ufuna wazi ukuthi uyinja. Yabo. Kusukela namhlanje yazi ukuthi uyinja. Mawufuna ukwazi lokho ubofundisisa kahle lencwadi. Bese ke uyahamba ke mgodo indini noma njandini uhamba ukuganga ngabantu bakithi ubatshela izinto abangahlanganisela lutho nazo. Andibhlungu lento eniyenzayo ndiyacika. Lento yazi lento sihlezi sisho la. Ukuthi angazi mina yini lento enza abantu abamnyama bebe stupid ngalendlela noma mhlambe kusafuna kuvuke ezinye iqhwaga ezifana nobhambatha beke bethi ukushawa kancane mhlambe nakho lokho kuyosiza ngoba hayi nalabantu abasicwasayo mhlambe abagejanga kakhulu ngoba izindlela abantu abamnyama abastupid ngayo. Ubuka la ama foreigner athengisa ukudla okubulala abantu. Kuhanjwe kishwa amaphoyisa nani kuyothatha lokho kudla kuyochitha. Akulande futhi amaphoyisa lokho kudla okubhedayo akubuyise bakuthenge futhi abantu. Hlobo luni lo muntu uyabona ukuthi kuyafiwa. Lento utshela kahle labantu baphethe izinto ezibulala abantu but wena sithuthandeni niqhubeka kambe yolokunje. Uyothenga kufa ingane. Namhlanje naku kubhaliwe la ukuthi uJesu ade sinifundela uJesu eyinkosi yabaJuda. Nala uthi uJesu yena uthunyelwe emvini ezilahlekileyo zendlu kaIsrayeli kuphela akakwazi ukusiza umuntu ongasiyo umJuda ngoba umuntu ongasiyo umJuda uyinja kusho uJesu. Kodwa abantu ngisho bengayizwa lento bazoqhubeka bahambe bothandaza. Buka la. Incwadi leSambulo 3 verse 9. Ithi bheka ngibenza babe umhlangano kaSathane laba abazenza amaJuda bengesiwo kepha bengabamanga. Uyithi le ncwadi iSambulo 3 verse 9 boyifundela nawe. Ithi ngibenza baba umhlangano kaSathane. Uyabona ke uSathane wengane zakwethu. Nangu uSathane. uSathane uyinkosi yamadimoni. Yabo. Umuntu nje makuthiwa uyisikhonzi sika Sathane kahle kahle uyidimoni. Angithi mangabe uhamba noJehova umzalwana ngithi. Kodwa manje mangabe uhamba noSathane wini uyidimoni. Ithi le ncwadi ngibenza babe bomhlangano kaSathane laba abazenza amaJuda bengesiyo kepha bengabamanga. Buka abantu abamnyama. Abantu abamnyama balahle. Mhlawumbe uzoqalisela njengomuntu okuthi usindisiwe nje. Umuntu osindisiwe ubiza abantu bakuba sebashona njengomkhulu bakhe, obaba bakhe, oma wakhe, wonke umuntu osadlula bathi akanasabela emhlabeni uyidimoni. Bambiza ngedimoni lo muntu lo. Yabo. Mawuthi wenza umsebenzi mhlawumbe uhlaba imbuzi noma uyambuyisa. Bakutshela bethi abayidli into eshunqisela impepho ngoba into yamadimoni. Kodwa usho uyise amzalayo, usho unina amzalayo umbiza ngedimoni. Ngicabanga ukuthi kwawena uyidimoni ngoba phela labantu bazala wena.
Yabona nje akakwazi ukuthi ubaba ngoba esadlula emhlabeni bese ngimbiza ngedemon ngoba kushethi nami ngiyidemon ngoba phela uye lo muntu wahlangana noma kwase kuphuma mina. Kodwa babiza labo bantu ngamademon and lonto bathi bayithatha eBhayibhelini basho njalo mabesho. Angazi ukufundwa liphi iBhayibheli mhlawumbe no commenta lana nini ngiyazi lento mina. Kodwa manje le ncwadi ithi ngoba nilahla izinto zenu nenza izinto zamaJuda khumbula ukuthi uJesu Kristu wayumJuda. Akithi kubhala ukuthi uJesu esezelwe Isambulo 2 verse 1. uJesu esezelwe eBethlehem laseJudea emhleni kaHelod inkosi kwafika izazi the wise men intellectuals zazobuza ukuthi uphi lowo ozelwe eyinkosi yani yabaJuda. uJesu Kristu eyinkosi yabaJuda. Bese uthi uJehova bonke labantu ababhizinisi izinto zamaJuda bengesiwa amaJuda yena usuke ebona amadimoni bayikhonzi zakaSathane kusukela namhlanje ngani zakwethu ngoba nilahla izinto zenu bantu abamnyama nikhonza amaJuda afika nabelungu. iBhayibheli lele nikhona lithanda kakhulu linibiza ngani ngamadimoni. Uyabona mawuthi icikile lento ukuthi nizinja ngoba phela uJesu kushilo wathi uma umkhonza ungesi umJuda umgodoyi nje. Ingakho sishilo sathi hambani ke emgodoyi indini nishuma lezi zinto nixhaphaza abantu bakithi nibe nazi kahle ukuthi kodwa nini nizinja noma nimgodoyi. Bekukuncane lokho ngoba le ncwadi ithi nini namadimoni. Shethi singathini ke hambani madimoni indini nixhaphaza abantu bakithi nibatshela izinto abangahlanganiseli utho nazo ngoba sichaza ukuthi alikho idlozi lesinye isizwe elingasebenzela esinye isizwe. Ake ngithathe isibongo nje samaqhawe njengoshizi. La kuphuma khona uSigananda. Uyabona uShezi uDlaba uShezi. Bese kuba khona lesi sibongo futhi samaqhawe oZondi, oNondaba, oGagashi. La kuphuma khona oBhambatha la eMngoma eMsinga. Uyabona nje makuthiwa mina ngwakaShezi ngivelelwa inkinga. Ngeke ngisizwe idlozi lakaZondi ngosizwa idlozi lakithi kwaShezi la ngizalwa khona. Mawuthi ngwakaZondi ngeke ngisizwe idlozi lakaZondi lakaShezi ngosizwa idlozi lakithi kwaZondi la ngizalwa khona. Lento kanje ngoba vele nithi amadlozi ayini amadimoni. Kodwa bonke labo Luka benu oba noAbraham oIsaka oJakobe sokwafa zonke lezo zinto lezo kula emhlabathini la ngoba ngikhuluma nawe akekho umuntu obhalwe eBhayibhelini ophilayo sebafa ngisho uJesu sashona akekho. Mawuthi umuntu ofile akanasabelo nani nikhonza amadimoni engane zawethu ngifuna unitshela udede mina ngalokuncengwa into engekho la. Ingakho sisho sithi we are House of Radical Intellectuals. Siyacela nisubscribe kodwa futhi mawubona isidingo asikho ukuthi subscribe noma ungayeka futhi into enganamsebenzi walutho. Ngoba le ndlela esikhuluma ngayo ngeke izishintshe. Izolokhu ime kanje isikhathele kubona abantu abamnyama bestupid ngalendlela. Yabo. Namhlanje nize nazi ukuthi ngoba nithanda izinto zamaJuda nilahla izinto zenu ngaphandle ukuthi nimgodoyi namadimoni. uNkulunkulu uthi noma ningahlangana nishaye izinto lezinto enishaye emasontweni lokho kunomsindo too much nihonge manithandaza lapha yonke lento eniyenzayo I receive yonke lo nonsense. Nazi ukuthi akukho uNkulunkulu enimkhonzani suke nikhonza uSathane ngoba namadimoni. Nansi incwadi yabaseGalatia 3 verse 29. Uma nithi ningaba kaKristu niyinzalo kaAbraham. Incwadi yabaseGalatia 3 verse 29. Uma nithi nithanda uKristu noma thina sesingaba kaKristu niyinzalo kaAbraham. Lalelani la uAbrahama noIsaka noJakobe kwakwamaJuda lawo. Ngifuna ukuzwa kahle lokho. uAbrahama uIsaka uJakobe kwakwamaJuda lawo. Abekho labo bantu emlandweni wamaXhosa noma emlandweni wamaZulu mhlambe emlandweni wamaNdebele zonke lezi zizwe ezimnyama ebhuza la eSouth Africa. Ngisho iAfrica as a whole. Ngisho iAfrica as a whole asinawo Abraham thina asinayo inzalo kaAbraham la. Asinayo inzalo kaJakobe asinayo inzalo kaIsaka. And umsuzo lento uthi uAbraham uzala zonke izizwe yini thina singenazi inwele ezilenga kanje. Ngoba labanenwele ezilengayo namakhala acijile nemphimbo emide bazacile benjalo nabafazi bakhona abanezishwapha ngathi inje ikotela umgqomo. Ngeke nje umfica umfazi lapha nodudule nje njengalezi zinto kazakithi into ephakeme eshaya ngesinqe eshaya ngethanga eshaya ngomlenze ngeke umfice njalo ufice imingcwi izinto ezinde ngathi ziyapoka.
ngeke uzumfice. Kodwa kuthiwa namhlanje ngoba sintshe laba seGalatia 3 verse 29 bathi uma nithi ningaba kaKristu ninzalo kaAbraham. uAbraham umJuda. Besithi lencwadi nonke nina nenza izinto zamaJuda ningeso amaJuda namadimoni ikhonza kaSathane. Kufuna nikwazi lokho ningalona isitshela ngoAbraham nilahle izinto zenu nabantu abamnyama namaXhosa namaZulu namandebele namapedi nabesuthu nilahle izinto zenu nihamba nento zamaJuda ngoba nithi ninzalo kaAbraham. uAbraham umJuda nina nimgodoyi noma namadimoni nikhonza kaSathane. Kusho nanti iBhayibheli nilithanda kakhulu. Bafowethu siyabonga, we are House of Radical Intellectuals. Sebenzisa ulimi lwesintu sakithi kwaZulu. Ngoba inhloso yethu ukulekelela umuntu omnyama engqondweni. Mawusilalela udinga i-dictionary. Yonke into esikhulumayo izwa ngoba injalo, ngoba izulu ngqo lesesikhulumayo. Umuntu omnyama ukuze abe le nonsense ayona engqondweni kwafika belungu neBhayibheli. I mean nespam. Badubula abantu bakithi ngoba lalelani la yabona asiyilungise lento. Isonto. Mama vele abantu besifazane babhayiseka kalula ingakho uzwa kuthiwa nenyoka le nkitsimi naseEdeni yaqala kumfazi uEva indoda ingekho ngoba yazi kahle ukuthi inyoka indoda ayizothatha ichiphatshazi. Mina inyoka mangiyibona ngiqhafaza ngetshe ngiyibulala ingenze lutho. Yayanga ngumuntu wesifazane uweak. Hayi kabi. By nature nje indoda nomfazi kuhlukene wengane zakwethu ningalona nizwa abantu lamani ithi kuyafana. Anoke ningikhombisa abafazi abake bathatha ibhamu kodwa bokwenza arm robbery. Mzukwane kwathiwa kune group yosisi nje ade bephethe ibhamu bangena ngodli. Bathi bayolanda imali la ngovuma khona indoda nomfazi kuyafana akufani lezi zinto lezi. Singasho nje masisuthe esikusuthe. Indlu yesonto yakhandelwa ukubamba abantu ingqondo kakhulukazi omama. Ngoba amadodana anamakhanda aqinile. Vele mawubamba umama uzothithizisa indoda endlini ngoba indoda ubuya ivulela imilenze izwe kumnandi lento eyithola phakathi kwemilenze bese bayisidididi kulandela umfazi kuyoxoxwa lezi ingane okwane zakwaJuda ezibhalwe kule ncwadi le. Isonto ke lakhandwa lo mama uthi libamba omama ukuze omama benze njani babamba amadoda kube yithithithanyana ngakubona kwa amadoda ukufunda kulezi zinto ukuthi kuba dumu kancane emakhanda akho. Kwase ukuthi izikole missionary schools kwakhandelwa izingane ukuthi okuyingane control umqondo ucabanga ngendlela eyodwa. Indoda akhandelwa ijele nesibhamu ukuthi indoda mayingezwe afaka lento isibhamu mawuthi naye kufaka isibhamu ifake ejele. Control systems zonke lezi zinto zama control systems. Ingakho ubona le ndoda yeSulumane laha elala Muhammad Rasulullah bathi yonke lento ebhalwe kuleli bhuku ekuthiwa iQuran yona into yokufaka ezulwini mawungezwa njengami nje mina ngoze ngife ngalona iSulumane into ama-Arab nambona nawo lo muntu uyi-Arab lento le akuyena umuntu omnyama lo lento iyadubula ke ngane zakuthi uyabulala ngalento lo muntu mawungezwa lento ukufaka inhlamvu nabelungu same thing masingezwa babesifaka inhlamvu ingakuzwa kuthiwa kwakukhona abantu njengomandela nje abaye emajele ngithi babe namakhanda aqinile bengafuni ukusonta angithi baze bavula oANC ukuthi iANC ikhulula umuntu ebugqeleni babo kodwa sasichatshaza abantu babefike nanansi incwadi wengane zakwethu so sesiphethe la wengane zakwethu yonke lento esiyikhulumayo hayi ngoba singena umoya kaSathane sidalwa nawe nje uphila mfethu ufuyile izilwane ekhaya awusoze ubone ingulube ihamba nembuzi noma mhlambe ngelinye ilanga uzwe imbuzi ikhonkotha njengenja ngeke uyibone lonto le inja uNkulunkulu wayidala uthi yokhonkotha izife nembuzi yokhala ithi iyozife nenkomo iyobhonga ithi mo iyozife nomuntu omnyama uNkulunkulu emdalile ukuthi uzohamba la kwafika nazi igebengu zabelungu namaBhayibheli negebengu zama-Arabs nama-Quran basixova umqondo silent nonsense esiyona ingakho nje siyihlama zezinye izizwe kanje and iyacika lento le anowa-check ama-video ethu siyanitshela ukuthi ukuze nibe nemali vulani la emakhandeni siyanitshela ukuthi yenzani mawumnazaretha ulandela unyazi ngoba phela inqwaba amaNazaretha angathi shu ulandela lenkosi ekuthiwa unyazi sinikhandela isihloko senu nina esithi iyichilo inhlupheko ebhekene namaNazaretha nize niyibuke iyanidinga kakhulu ngoba nalo nto kuloko yoguqwa phambi konyazi lapha nkosi sicela umsebenzi angazi ushembe uzonika lapha umsebenzi ngoba nibaningi kangaka sinitshelile ukuthi yenzani ukuze niye kuhambe no
lo niyobanga isidina lapha baba ngenkosi nithi nifuna umsebenzi sinitshela ukuthi ufuna nenzeni iyichili inhlupheko ebhekene namaNazaretha anikwazi ukuthi ngathi noJehova phakathi kwenu nani nezintshebe zenu nezihluthu zenu nihambe noxhashazwa abafana bakoPakistan iyanyanyisa le nto leyo so vulani imiqondo we are House of Radical Intellectuals please subscribe share and like this video mawuthanda mawungathandi futhi ushiye kanjalo Nkosi nibusise bafethu isabatha namhlanje uNkulunkulu yabathanda abagcina isabatha uNkulunkulu yabathanda abagcina usuku lesikhombisa mawunendlela ke nawe uzuligcina isabatha kanye nabendlu yakho bonke siyabonga